Hello. Yamene ndini. Yazi angazi ukuthi yini inkinga. Hayibo. Kanti ubukhona Hayibo, njani? Simoya kwenze njani manje? Lalela, inja yakho idla amaqanda. Ngifuna ke ile ngizwe. Hayi buthi yahlala intombazane. Angidlali ngiserious. Lalela. Le ngane yakho imithi Washo isibane yami. baniqiniseke ngalo ngoba mina angiyazi into eshoyo. Angidinge isiqiniseko imithi isibe nje kwaphela. Imithi isile. Hayibo, wazi kanjani? Hayibo, usho ukuthi singazi kanjani? Hayibo. Cha ngibuza ukuthi umbonile yini? Umbonile Ngeke yini? ngimbone yini? Ungitshelile umntana wami ukuthi uyena. Uyena nje umithi. Kanti nawe uzwile, awubonanga. Bakhuluma ngezinto ongazazi. Ungathi bangaka abafana kule ndawo. Ngathi zingaki insizwa uzoganyelwa le yami. Ungitshele yena mathupha umntana. Yena loyo uzoganyelwa le yami. Hayibo, uzama ukuthini ngale nkulumo? Uyazi uma uyibuka indodana yami usuwahla. Uyabona baningi abantu ebingathandana nabo. Nize nilibambe lingashoni. Wayithela. Ngikuzwa ngisemnyango kwenze njani ma? Yabona wena. Lalela. Umthisa khona imithela ngane kaMambeje ngoba yamazoma makalungile futhi unonya. Awu, yazi lento yazi kwenze Awusawazi ukukhuluma manje. Yini inkinga yakho? bengisazochaza ukuthi Lalela-ke. Kuyasiza ukuthi-ke seyihlawula le ngane. awu ma uyazi nje ngengikwazi ukwenza lokho. Uzovinjwa yini? Angisebenzi futhi imali ekhona funa ngiyofunda. Uyihlaba isikhonkosini. Uyabona-ke le mali bengiyibekile ukuthi wena uyofunda sothatha yona le mali uyokwenza ngayo inhlawulo. Bese ngenze njani? Uzozibona phela nje usuyindoda. Ubucabanga ngempela. Ubucabanga ukuthatha amathuluzi okwakho umuntu uwasebenzise. Ubucabanga uzophuma Awu isithixo. ma bengithi ngiyayidlalela. Sebenzisa lokhu. Awuthi bonke abantu wavele wakhetha ingane kaMambeje. Cha ukuthi uzinhle unaleyo nto uneneva vavungodwa. Imnandi kakhulu mhlawumbe. Awu hayi ngiyaxolisa ngekuphinde kwenzeke. Yazi uyalutho nje.